kunesikhathi kumuntu wesilisa ekungafanele simfice engakamthatha umfazi, otherwise ngeke samthatha. Yabona impohlo eziningi, impohlo impela azisafuna, zisacabanga ukuthatha. Ngani? Ngoba zize zabona kakhulu, sezizibona ngathi hey ngacishe ngagaxela. Uyabona nje ngisasho namanje, abafana basekhaya, omunye uyofunda u10 next year, omunye una 22. Lona 22 ngisala ngimtshela uthi on the next coming 3 years, if uNkulunkulu ekubusisa uthola umsebenzi mhlambe ngonyaka ozayo, noma kulo asithi 2026 ethola umsebenzi oright, ngathi ngimnika 3 years. 3 years usebenza, thathe le ntombi oyithandayo, uthandana nayo, lozwana nayo, lo ibona kangcono njengamanje, thathe yona. Ungabisalinda lutho, umdala, you are old enough. Ngoba kunesikhathi ekuhambe ekungafanele sikufice ungakabi senkingeni. If kuyinkinga ukuba nomfazi, ngiba nenkinga early ungakaboni ukuthi kuyinkinga. Ngoba once wazi wabona ungakabi naye, ngeke usaba naye. Hlaziya kakhulu le genge seyiqiwe isikhathi, hlaziya kakhulu. Le ngane seziyafeba, hayi. Thatha inkinga. Yabona makuthiwa umfazi inkinga edingekayo, kusuke kukhuluma iqiniso. Umuntu nje maye nenhlanhla at the age of 25, thatha. Uyokhula unempilo eqoqekile, unempempe kubangela umsindo la, uloku uthi uyaphuma endleleni etwe ubuye uhlala ugadile ukuthi kunempempe ezokhala. Ngoba manje lento yokufuna ukuba umhlambi kaza lusile ngoba uthi wena unamfazi